Ihhovisi likaMengameli uCyril Ramaphosa lidlulise amazwi enduduzo esizweni samaZulu neNdlunkulu ngokwedlula emhlabeni kweNdlovukazi uMantfombi Tshiyiwe Dlamini Zulu obeyibamba bukhosi. INdlovukazi ikhothama nje akukapheli nenyanga ezintathu isizwe sizilile kulandela ukukhothama kweSilo Zwelithini. It is with the deepest shock and distress that the royal family announces the unexpected passing of Her Majesty Queen Tshiyiwe Dlamini Zulu, the regent of the Zulu nation. Ihhovisi likaMengameli lithi likhala kanye neNdlunkulu ngokudlula emhlabeni kweNdlovukazi uMantfombi Dlamini. President Cyril Ramaphosa extends his sincerest condolences to the royal family and Zulu nation at large at the unexpected passing of Her Majesty Queen Mantfombi Dlamini Zulu, regent of the Zulu nation. We stand by the royal family and the nation in this hour of compounded grief. Nondunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihlezi Kalala udlulise amazwi enduduzo ngalomshophi owehlele isizwe. Undunankulu wesizwe samaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi edlulisa ukudabuka ngokuwa komuthi obese kukhosele kuwo isizwe njengoba iNdlovukazi uMantfombi ibiyibamba bukhosi emva kokukhothama kweSilo. Uthe iNdlunkulu ishaqekile futhi ikhungathekile ngokukhothama ngokukhulu ukuzuma kweNdlovukazi. This has taken us by surprise and left us utterly bereft. It is true that the Lord alone knows the days that He has allotted to each one of us. On behalf of the royal family, I wish to assure the nation that while we are all rightly grief-stricken, there will be no leadership vacuum in the Zulu nation. May Her Majesty, our regent, rest in peace. Ungoti wezamasiko Dr. Gugumazibuko uthi lesi isikhathi sokuthi isizwe sizothe. Siyafisa ukuthi njengesizwe sonke sizothe sizithibe sihloniphe lesi sikhathi esinzima kangaka eNdlunkulu yethu nasesizweni sonke sikaZulu. Siyathemba ke ukuthi neNdlunkulu abantwana nesizwe sonke iningizimu Afrika yonke nomhlaba wonke sizoduduzeka nangalesi sikhathi kuze kube kufika isikhathi sokuba uNdlunkulu uyatshala. INdlovukazi uMantfombi Tshiyiwe kaMahlokohla enguNdlunkulu wesithathu weSilo esikhotheme uZwelithini kaBhekuzulu kanti izalwa ebukhosini baseSwatini ingonyama eseyakhothama usobhuza wesibili njengoba engudade wabo wengonyama ebusayo eSwatini. INdlovukazi ikhothama nje ibinenyanga eyodwa ingene esihlalweni sobukhosi njengebamba kanti iyona ezala umntwana uMisuzulu ongelinye lamazinyane eSilo ibineminyaka engama-60 nanhlanu kanti ke ibingakaziwa imininingwane yenkonzo yesikhumbuzo nokutshalwa kweNdlovukazi. Izindabeni zeSABC ngingonqubeko Nzimande.